Sawubona Nkosazana. Yebo sawubona. Njani? Saphila njani? Siyaphila. Siyakwamukela Culture Connect. Ngabe mhlambe ungasichazela kabanzi ukuthi ungubani? Mina igama lami nginguNcamisile Xulu, ngihlala eHammersdale esigodini saseMophela. Ngihlala kwami ngizalwa uMehlodlame Mjwaha Benovimbephi Mjwaha. Ngihlala nezingane zami nomyeni wami. Izingane zami ezu5. Okay, unengane ezo5. Yebo. Ushadile? Ngishadile. Okay, ushade nini? Shade 2020 December 20. Okay. Boqala ukushada? Yebo bengiqala ukushada. Okay. Uyasebenza? Cha ngisebenzi. Awusebenzi. Yebo. Kunesikhathi esinganani uhlele ekhaya? Selokhu nje ngaqeda isikole ngihlala ekhaya. Ngempela? Yebo. Okay. Uke wazama mhlawumbe ukuthi uapply noma uhambe ufese uzama ukuthola umsebenzi noma nje uhousewife awuyena umuntu osebenzayo uhlalela ekhaya start? Angiyena umuntu osebenzayo ngihlala ekhaya. Uhousewife. Yebo. Bese ke ubaba kuba uyena osebenzayo bese nakekela ikhaya. Yebo. Imnandi impilo yasemakhaya ngoba manje emakhaya kusadliwa ngoludala. Indoda iyona enakekelayo. Yebo. Bese owesimama ehlala ekhaya enakekele abantwana. Hayi lezi zo 50-50 zasesilungwini nasemadolobheni. Ngiyabonga. Ake singeneke manje kulolu daba lolu ebengithanda ukuthi sibudingide ukuthi uke wathi uphila nesifo segciwane lengculazi. Yebo. Okay. Mangikubhekile umuhle wondlekile awuna inkinga. Nesikhathi singanani mhlawumbe uphathekile? Mina ngaqala ukutesta ingane yami ngangikhulelwe ingane from 2004 kwakuDisemba ngiyotesta eklinikhi ngangiyoxukuza. Kwathiwa eklinikhi utholakale negciwane. Uma ngabe ngitholakala negciwane ke eklinikhi ngalozo izikhathi kwakusathiwa wofika nomuntu uzotshela abani uhambe nomuntu ekuphelezele. Okay. Mina ngangasiboni loso sidingo ngoba kwakungeyona into engithusayo kodwa ngangingayazi ngangizokuthiwa bayafa abantu abanayo kodwa ngangingenandaba nalo yonto ngoba bangibuza ukuthi uzotshela bani ngabatshela ukuthi ngizotshela wonke umuntu. Wathi uzotshela wonke umuntu? Yebo, bangibuza ukuthi uyakulana ekhana siyahleba phela la sisinonesi. Ngathi cha ngigula ngiphila saka. Kwathi uyazi ukuthi abantu bazokuhleba banjani. Ngathi mina vele lozo ngihleba nayo nalo. Ngoba umuntu uma kungcono ukutesta wazi kunokuhlala ungathestile. Bathi sebengithestile ke ngafika ngasekhaya mina ngayixoxela kwaba yihlaya nakwabanye. Omunye umtshela ukuthi hayibo mfethu ngibona ngathi uyagula hamba eklinikhi nami nginalo athi umuntu udlala ngami wena njengoba unjena umuhle umkhulu. Mina ngiqala ukutesta ke ngathesta ngiqala ukuya eklinikhi. Kwathi ngesonto ngedate elandelayo kwabuya ama-results ami ayekade ethi namasosha awu5. Kodwa ngangingaguli ngingenalo utho udokotela wathwala izandla ekhanda wathi hayibo yazi wena bungeke ugule ubuzovane nje uquleke ushone into enjalo ngoba yini CD4 count isiphansi kakhulu kodwa ungaguli indawo. Yes ngangingaguli indawo. Kwathi ke sengithestile ke ngabuya ke ngatshela ubaba wengane yami lo oqala. Uma ngitshela ubaba wengane yami lo oqala ke wathi yena akanalo yena. Since from lapho ke ngamtshela ukuthi hayi ke uma wena ungenalo mina ngiyadla ke eklinikhi bathe banginika umthwalo wami ngiyadla njengoba ngidla ke okusho ukuthi ngeke uyithola into yakhona. Saqala lapho ke saxabana nobaba wengane wakwazi waba yena uyagula uyashona. Imake sorry ngicela nje ukungena emlonyeni. Yes. Wawumtshela ukuthi usutestile sekutholakala ukuthi yebo wawuthandana naye ngaleso sikhathi kuyena kuphela. Yebo. Macabanga ngabe uyena yini owakugulisa? Mangicabanga uyena kuphela wangigulisa ngoba yena wayesebenza ngabantu abadala. Ehamba ko Eastern Cape, koNhlazuka, ehamba koMlaza zonke lezo indawo kwakuyindawo zakhe lezo. Futhi lapho wayenengane koNhlazuka engezwe mina ngingakabi nayo ingane kwathiwa unengane usibanibane eNhlazuka nangempela ke seshonileke. Bafika nayo lo ngane. Kusho ukuthi ube busy. Ube busy. Uye ocabanga ukuthi wafika nalesi sifo. Yes.
Okay, bese wena ekumtsheleni kwakho umtshelela ukuthi manje niqala ukuthi naye atheste naye nidle niqala ukudla ilokhu njani umshanguzo. Mina ekumtsheleni kwami ngangimtshelela ukuthi kufuna naye ayotesta ngoba eklinikhi mawufika usuthestile. Mawufika eklinikhi usuthestile, ufika eklinikhi bakutheste bese bayakutshela ukuthi ofika nopartner wakho. Mase ngifika ke sengiyamtshela ukuthi bathe eklinikhi mina ngiyagula kufanele ngidle nawe ke futhi mase ngiphinda ngegame lesibili ngizohamba nawe. Wanqaba lapho kwathi yena akaguli akanalutho, yena uphila ngezinto zakhe Amakhathakhathana. Ngamtshela ngathi ke mina shuthi ngeke uyithole into yakhona ngwani. Mawuthi ngeke uyithole into yakhona ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi ngeke sisalala without condom. Ngoba engafuni ukuthi niyivikele. Ngoba mina ngikhulele okokuqala. Kufanele uvikele ingane. Ngivikele nengane ngiphinde ngiyivikele mina ngoba phela icondom ikwenza kokubili. Iyayivikela ingane ngalesa sikhathi iphinde ivikele mina. Ukuthi mina ngingagcini ngihlukumezekile emzimbeni, ingane ingatheleleki igciwane likumina. Abese-ke yena ethi cha. Athi cha, methi cha ke yena ke kwashaya isikhathi sokuthi agule. Megula abakubo bamisa eklinikhi. Mebemisa eklinikhi kwadingeka ukuthi eklinikhi kufuna aqale. Meqala yena kusho ukuthi waqala ngesikhathi esamele lo wayekade emhambisa eklinikhi. Esamele waphuza uthe mase nikwa ke sekuthiwa akayiphuzele yena. Wayewathatha ngaleso sikhathi awafake ngaphansi komcamelo. Ngoba ngifika khona mina ngafika kuLesihlanu ngaya khona umgqibelo ngafike ngaklina mangifika nje izinto zibheke phezulu ngaklina ke ngakhipha lawo maphilisi kanti kwakuzoba usuku lakhe lokuthula. Ugula nje ilayikha eqale khona ukuthi anikwe wona. Yebo. Nakhona futhi besagoloza ukwaphuza. Emva kwalokho ke wabe waseyashona. Yebo. Yini le ekwenza ukuthi ufune ukutshela wonke umuntu omaziyo ngalesikhathi uthola ukuthi usuna lesi sifo? Ingoba kahle hle igciwane aliyona into eyisibhamu engabulala umuntu. Alifani noshukela. Ushukela unganika ugogo manje into uthi wena uyamjabulisa ugogo ajabule kakhulu ashona. Igciwane liyalapheka futhi ku right ukuthi wazi ukuthi unegciwane. Ngoba igciwane liyalapheka kanti ushukela uyadambiseka. Igciwane uyakwazi ukuthi ulicontrole wena ngalamaphilisi osukunikwe wona. Thina sasiliphuza amaphilisi esemaningi. Usathi mawukhulele khona lelo wawunikwa lona kuthiwe ineverapine. Uma ukhohlwe ilona obvious vele ingane izophuma inegciwane. Lelo philisi kwakufuna uliphuze ngesikhathi usiko. Uthi uye eklinikhi ngesikhathi wena usuqaqeka la isingenzansi sakho ingane noma ingasikeka kodwa igciwane ngeke izilithole ngoba uphuze lo philisi. Seku right ke manje ngoba awusaliphuzi lo philisi sekuxutshwe yonke into la ndawonye. Ixutshwe phi manje into? Ixutshwe kule wonke amaphilisi lawo esasiwaphuza oneverapine efavorance ababephuzwa ngaleso sikhathi o-D40 sebexutshwe la akuseyona inqwaba lesa siphuza obhikho laba sasinikezwa zonke lezo zinto awusakunikwa manje usuphuza iphilisi elilodwa. Akusafani manje into eyayidala ukuthi ngibatshele bonke ngoba ngangingasabi. Ngangingenankinga nokuthi bazothini ngasikhatsini ngoba mina njengoba ngikutshela ukuthi ngiyagula ngisiza wena umuntu ogulayo akazabonakala ngokuthi ngoba eseboqokile noma enjani uyagula uhambe nalo igciwane ukuthi kufuna uyinakekele wena ngaleso sikhathi uzwile ukuthi wena selikuphethe hayi ukuthi ulibalekele ngoba ngalesikhathi ulibalekele wena uzofa. Ngiyayibulala mawulibalekele. Yebo. Okay. Manje ke wabeke seyashona umkhwenyana oqala. Ngayo lento yokuthi bengafuna ukuthi adle amaphilisi. Yebo. Waphinde wahlangana nomunye emva kwalokho. Yebo. Uyena ubenjani ubetesta? Lo engahlangana naye ake ngithi wayetesta kodwa kwakuyimfihlo yakhe. Okay. Into edala ukuthi ngithi kwakuyimfihlo yakhe sithe sithandana ngangizwa ngabantu bangakuba ukuthi uyadla but uyafihla. Kanti vele nami ngiyadla nami ngiyafihla. The sengikhulelwe ngavane ngacela unesi eklinikhi ukuthi ngisacela ungenzele iphepha elishoyo ukuthi mina nginalesifo. Hawu ngoba uyazi nje wena siyakwazi ngathi mina cha ngifuna ukutshela umuntu wami khona ezoze eklinikhi bangenzela iphepha ngabuya nesohlo sami vele idate yami yokulanda isohla ngithi ngabuya naso leli sisohlo kwafika sengikhala
hawu khalelana hayibo eklinikhi sebengitshela isimanga. Wenza ngathi into ayithola ngaleso kanti sikhathi. angikhali ngigcoba iVicks. Wathi ukhalelana hayibo eklinikhi sebengitshela isimanga bathi mina nginegciwane kanje. Into angitshela yona ukuze ngiconfirm ukuthi Uyagula ngempela. wathi yena hayi akuyona into ebulala abantu kunani mawudla inkinga. Ngathi mina kuthiwe eclinic asobuya nawe naye futhi wangaba nankinga ngamtshela idate ithile naye ngedate savuka naye siyafika kulo sister vele usister wami ngathi nangoku umuntu washo athi hayi uncamisile kanje sisayitholakele kanje kodwa nawe sithe bhuti sicela ukukutesta ukuze nawe uzovikeleka uma ngabe ungaguli. Nangempela ke wavuma yonke into sakhala kanjalo. Yabo nje manje ngikhululekile kwatholakala naye kwathiwa positive. Manje ke imangizwe kahle. Ngesikhathi nihlangana naqale nahlangana ngokocansi ningasebenzisi ijazi. Yes. Okay, kungekho wazi ukuthi omunye uyazi. Akekho waziyo. Okay. So naqala kanjalo. Yebo. Kusho ukuthi omunye nomunye wayefihlela omunye. Yebo. Kusho ukuthi omunye wayengatheleleka manje uyatheleleka. Yebo. Okay. Hayi emva kwalokho kwaba ukuthi ingalesikhathi kusuqhama ukuthi wena ubuye eclinic uthole ngalelo langa. Yebo. Bese ke emva kwalokho ke sahamba sobala kwayimanazi futhi akekho abanenkinga. Naye metshela wangaba nenkinga. Yebo. Okay. Angithi umntana wakho wesibili loyo? Yebo. Ubungakakhulela? Yebo. Okay, ngaqhubeka. Uma sebuye eclinic ke setsheliwe ke obviously ke siyakhumbuzana. Nami ngibe ngithi hayi ngisathatha ibreak kahle hle ngokweclinic ibreak ayithathwa u1 way nje uyozufe nawo kodwa thina ngesingathi siyayishona ukuthi hayi awumancane ngikhathele ukuphuza manje yabo kubo yena okhamanzi naliphilisi kanjalo lokhu ninakekelana siyanakekelana nje kwangaba khona osolo umunye akekho solo wavele okay akekho nje osolo umunye bese kuba isikhathi leso sokukhulelwa sengikhulelwe ke manje waqhubeka nokuthi unakekela umntwana. Yebo. Okay. No ngiyakuzwa. Emva kwalokho ke kwase wamthola umntwana lo wesibili. Yebo. Right. Okay. Usushado kwesithathu manje. Sengigana kwesithathu lo. Waqale wagana wase wazoshada la kulo wesithathu. Yes. Manje nahlangana kanjani nalo wesithathu? Nalo wesithathu kwaba inkinga ukuhlangana kwami nalo wesithathu uma ngingaxoxela Facebook wena akona uFacebook akona uTikTok akona uWhatsApp akuzona nje lezo Tinder angithi zonke lezo zinto mina ngizazi ngoba emakhaya phela angizazi lezo zinto mahlangano yabo ukube kuzohamba wena uye emsebenzini uyasebenza usebenzela kwakhiwa khona uvolo usayi security lapho mefika njalo wena mawufika umkhwenyana unezingane phela ngithi ezitolo lapho azabone lo mkhwenyana ukuthi hayibo lo mama uhlezi njalo mefika emsebenzini ungibiza ngomkhwenyana abesebuza qububuka yini mama unazona intombi lapho phela ngifuna intombi athi lo mama nginazo uyayifuna ukuyibona mkhwenyana athi lo mfana yebo ngifuna ukuyibona aqa umama ifone zintathu izintombela imina nalezi ingane zalo mama abeseshilo lo mfana ukuthi hayi ngithanda le ngalo sosikhathi ngisaganile lo wesibili afike lo mama athi hayibo saganile lo wesibili. Yes. Okay. Mefika lo mama athi hayibo sincama ungikutholele umkhwenyana ngithi mina indaba zabakhwenyana athena usodla imali lapha kanje ayibo nathi ke ngaleso sikhathi vele ke secure the bag girl. Hawu ngithi mina lethi number athena hayi ngiyithathanga uthe ngimnike yakho kodwa bengifuna imvumo yakho ukuthi ngimnike ngithi mina mnike ayafone ngempela umfana mefone umfana hayi inamba yakho ngithathe kusibani kanje sacela ungene ku WhatsApp ngimtshela mina ngi WhatsApp athena bacele bakufakele ngithi ngiyabacela bathi kufuneka idatha kwalo data ngilazi athi lo tshele ukuthi umfana akakusendele idatha noma kusendele airtime sokuthengela idatha enze njalo umfana nangempela kwakube ziyakhala ziyamuka ke ngafunda idatha ngalo langa kwakhulunywa kwaze kwasa ubuzwe ekseni ulale kanjani ubuze usulala ubuze ukuthi udleni kube mnandi kanjalo ukutholana kwami naye nje satholana ngomuntu hayi ukuthi sashelana kahle futhi lento manitholana mase kufikwa ke lapho ke siyavakashelana kube mnandi sivakashelane kube mnandi
ukuze ke eze size azi yena ukuthi contactiwe igciwane naye ngokunjalo ngamenza the same njengalomunye. Wenze njani? Ukuthi ngikhulelwe. Waqale wangamtshela ukuthi udla naye amaphilisi. ngimtshelile ukuthi ngidla amaphilisi. Okay. Naye futhi ngiyazi ukuthi uyawadla kubo. Into eyinkinga manje asesihleli together la akazokwazi ukwazi. Waye wadla naye kuphi? Yebo. Wawubone ngani ukuthi uyawadla? Mawuzwa. Yebo. Okay. Uma ngabe naye sekunjalo sengikhulelwe. Ngishove eclinic. Fike eclinic nesi wami ngithola umngani wami omusha la kanje manje njoba sekunjena ke vele ke uyalwazi udaba. Ave ngihlupha lo nesi namanje usafuna imali ngise eclinic funa ngithengele ama fries. Ngalezi incwadi zakhe. Angibhalela unesi wami shone kumuntu wami athi ngeke mngani yeka manje ukukhulelwa ngithi hayi ba ukahle wena ngifuna ingane yomfana uyedwa kuba yabo lonto nangempela ngibhalele ngifike ngimtshele naye asho njengaloya athi ayigulisi lento kuyaphileka nayo. Ngabona ukuthi bebeqinisile ukuthi ngempela omakhelwane bakho ukuthi ngempela ngoba nabo babehleba ngoba ngekhathi zami ngangisamuhle kakhulu. Namanje usamuhle ngimkahle nje. Namanje samkahle. Manje bengitshela ukuthi babethi bayamhleba noma bayamchithela mina ngazi. Kwasho ukuthi nami nginekhanda lami eqinile ngangazi nami ukuthi ngiyadla kodwa naye. Okay. Manje ke awuthi ngibuza. Yebo. Mengasuhlangane manje nomuntu ungamtshela ukuthi uyadla noma uzomyeka until lesasikhathi sisokuthi ufike neni incwadi uthi nayi bathi eclinic. Hawu ngenhlanhla ufike uyofika sengalunga. Sengiyabatshela nje umuntu mengishela ngale kweringi nje. Umuntu engishela edrobheni sisi ngiyakuthanda umuhle ngiyamtshela nje ukuthi ubuthanda igciwane. Usuyabatshela manje. Uyabona nje lokhu usho ngathi uyahleka ubuthanda igciwane. Athi umuntu kunani athi hayi kunani ngithi minayi uyabona nje ngithi uthanda igciwane vela ngikufuna. Angikufuni noma ungaqhamuka ngemonto yakhe njani cha angikufuni ufike sengalunga nje. Suwalunga. Qala ubungatsheli umuntu. Qala nje bengingatsheli. Yini ubuyifafazana? Yini? Noma bongathanda ukusho nje. No uma bengikutshela wena ngalesikhathi sengihlukana nawe uzothini? Uyabona wesibili ngihlukana naye wathini? Wangithuka sixabana sibanga yena ufike ekhaya ugqoka itrunk konje wesibili ubaba wengane lo wesibili ufike ekhaya ugqoka ivest ne trunk uphethe ubhiya ayibo bakiwithi umkhwenyana phela lona kanjani la enzansi ejusteni sasibanga ukuthi khona into eronke ngiyenzile ngathi mina ngeke phela uze wenze lo nto emzini kababa yabo awukwazi ukuthi wena ungenza lo yonto emzini kababa yabo ngoba lo muzo kababa ukwazi wena ukuthi ungangena ngetrunk uphethe ubhiya nevest ngcona siyeke shutha uhloniphi noma uthatha ngokuthi ngoba kuhlala mina ngedwa uthatha ngokuthi kuhlala mina ngedwa la ekhaya njengoba kuhlala mina ngedwa usubona ukuthi kwethu umuzi akungcona sivane siyeke ngathi ngiyabafonela kubo ngiyabatshela bathi shutha usuqomile wara ngathi cha ngathi ake mina ekhaya mina ngikhule ekhaya kuhlonishwa lento ayenzayo mina ngeke ngize ngiyenze kubo hayi ke wangisendela ama message uyangifonela uyangithuka awuzali ungena yena ugele wesibili ugelo walaba wangala kulaba bathathu awuzali unegciwane uyangithuka ngithi mase fika yena esethuma abakhongi bakhe ehamba nabo bezolanda imali ngathi mina wena ungithukile manje nithi nizoncengana abakhongi bathi naye yadlulise ngathi mina kanjani ngoba lento bengithuke esejointini bazothina abantu sesiyadlulana bazothi nayi le yantombazana enegciwane engazali isibuyele kuyena ngeke ngize ngikwazi ukwenza imaki loyo ilo waseJosbel hayi ubaba ka lo wesibili ke wayevele edlake naye ilo wayengadli wathola kanjani pho yena lo phela wathola ukuthi wayegula lo egula yena kuyena owaba isigebengu wayegula yena wahamba eclinic mebuye eclinic wabuya nekhadi lisho ukuthi uyagula amaphilisi kusho ukuthi ayihlala endlini yamawakhe thatha ikhadi ngaphansi komqameli kombhedi kanti mina phela ngiyayiklinela mangiklina nali ikhadi mengithi vele lo muntu usenana ama dates okulanda niye eclinic nikezwe ama dates nithandanile eclinic nje uyabona nje wathi sathi sithandana mhlambe ngathini angakapheli ngisho inyanga ezu3 noma ezu4 sithandana egula
wangathi mina hambe eclinic mhlambe ngenze ukuthi TB nami TB yake yangiphatha wathi nayi ngizoya ngathi cha hamba uzibona ukuthi uyagula wahamba wabuya wangangitshela yini ukuthi kuthiweni eclinic mawuhlangana nayo ube right vele wangeke lo sekuthukethe umthelelisi uthole kanjani pho ukuthi uthelelo wena ukuthi mina ngiyadla mina angithi mina njalo ngimtshela ukuthi akaye eclinic selithine lami mase ngilitholile ikhadi ngithi mina usho ngani ukuthi uyadla wena yini ndaba ufuna ukubulala mina ngithi angimtshela ngami ufuna ukubulala mina wena nikeza mina imali nami ngihambe ngeclinic ngibuye mina eclinic ngithi kuthiwe nami ngiyagula angobuya ngolesibili ngizolanda amaphilisi ngibuye ngimtshele ngithi mina wrong lento oyenzayo ukuthi wena ungathi usubuyile uko testa ungangitsheli ungathi usubuyile uko testa mina ungangitsheli kodwa mina sengibuyile ngazokutshela kusho ukuthi wena uzithanda amaphilisi wadla nini njengoba engekho la endlini ikhadi la endlini shuthi wena amaphilisi wadla mawuthola ithuba lokuyenza nsikini akusho ukuthi kahle hle awuzithandi wena watholala ne-TB nayo nesifo lesi akawadli kuzowadla nini ngoba ufihlele mina angisiyabo mase ngithuka ke usengithuka kanjalo ke usethi ke umthelele ngegciwane angizali ukufika nabakhongi mina sengiyabatshela abakhongi ngeke ngikwazi ukubuyela lapho ulo muntu okade engithuka ethi kwadlula inyanga mhlawumbe ezu4 noma ezu5 kwayikhani ngithola lona ke engafike ngakhulelwa ke kuyena mangikhulelwa ke kuyena ke ingale isikhathi sengizohlangana naye eclinic lo ngathi mina uyabona ukuthi umuntu onegciwane ukuthi uyazala shuthi inkinga ikuwena ayikho kumina umuntu onegciwane uyazala yini ndaba mina ngihlukane nawe kungapheli ngisho unyaka bese ngiyazala wena angiyazi ngisho ingane yakhe awunayo wena izingane zami uyazazi ngoba kulo engishade naye ngafika nezingane ezimbili ezakhe ezintathu engishade naye manje uloyana namanje akanayo ingane namanje akanayo shuthi akabathola abantwana ngapha uthuka wena yebo okay no ngiyakuzwa no ngizwa kahle okay so manje suthi usulungile usuyabutshela nje umuntu kusase yebo ukuthi simo sikanje yebo okay manje ke ukhulele khona la endaweni yase Hammersdale yebo ngikhulele khona ngingokuzalwa nje la yonke into yami impilo yami nje yonke la ukhuliswe ubani uma nobaba cha ngikhuliswe ubaba ongizalayo ubaba utheme ethola imisebenzi le ebhedane yayo nje ukuthi nje mekudliwe wahamba uNosiphelo ngase ngingakhula ngiyintombazanyana encane ehamba ihlala njoba ngikhulile ngumfazi izinto engizaziyo nengizenzayo ngizenza ngoba ngiyifunde emzini abantu kakhulukazi nje kababa omncane kaMjwaha ngihlalele khona kakhulu ngaze ngasonta eMaromini ngasuka khona ngayohlala kaMkhize kwakuyika mamncane stepmother sami leso nakhona futhi ngakhula kahle abangiphathanga kabi babe ngifundisa yonke nje imisebenzi yenziwa intombazane ngasiwashona uMamkhize ngakhuliswa uMazuma naye futhi uMazuma ayikho into angangifundisa ngayona namhlanje ngumfazi nje ngenxa kaMazuma uMazuma umabele pam ulolosi uyena owangifundisa umfazi kababa wakho yokugcina okay uyena mabele pam wayeseshonile uMamkhize ngalesikhathi ke uthi uhamba uhlala kunjani uphi ubaba ngalesikhathi ngihambe ngihlala ubaba akekho ubaba phela ngithi usebenza eThekwini usebenza koMazimtoti la ekhaya sishiwe nodadewethu ngaloso sikhathi udadewethu ophakathi ngizothi uphakathi ngoba bakhona abaningi abadala asebashona kwakwabafana yena njengoba ekhona kumanje sisele samantombazane su4 njoba sisele su4 kahle hle kusho ukuthi njoba su4 ufike kube umdala bese kube yilo esasisele naye esikhulisa kube yilo omunye engimlamayo mina kusho ukuthi ake ngithi nje sisele su4 njengamanje einganeni zikama ezu8 njoba sele naye lo sisi lo wayesihlukumeza ukuthi ngalezi ayikhathi yayingekho lento yakuthiwa ipolice abuse futhi uzobalekela kamakhelwane mawushayiwe thina sasingene yazi leyo nto ukuthi mawushayiwe ufuneke kamakhelwane kahle mawushayiwe wawazi ukuthi uyingane esephutheni wawazi ukuthi wrong yes ngisho ungerong ube wawungawazi umehluko futhi ngalozwa izikhathi
wayekushaya wawungeke uzukholwa ukuthi ungishayile wena njengamanje mangase nje ngishaya ingane yakho manje wena ungangibopha futhi ngingaboshwa izandla nezinyawo ngoba yena wayethi mekushaya yayibo ingubo yokulala lephindwayo lembedeni ibekwe la ibekwe embedeni wayethatha leyo ngubo akurole ngayo ebusweni ukuthi mawukhala ungazwakali ngaphandle akurole ngayo ebusweni bese kufaka le mathangeni uyokudla ngenduku la enqeni uyokudla ufike esikoleni uthi uyahlala kuhlale uyoze ukhuza uthisha uthi wahlala ekhoneni le desk yini uqala ubuyisela isinqa sibhlungu ayikho ngeke umtshele uthisha uthi ushaya ekhaya uphinde futhi mekwasithela uthisha uhlale ngekhona kanjalo uma egeza thina ekhaya sasigezwa njalo ngolesihlanu sasigeza thina ngolesihlanu uzobeka amanzi ilanga liyashisa uyonigeza uyabo kuleli thambo leli la emgogodlweni uyokuchopha koba ngazi uthi mina zubhici koba ngazi uqwetshwe ubhici yonke le ndawo nasemqaleni omunye uthisha nje wakuthuma eMajola waze wabuza ukuthi yini le nemqaleni sathi thina usiso bekade sichopha ashuthi benini nensila akekho umuntu ongaba nensila echoshwa zonke izinsuku ngolesihlanu kusho ukuthi kwakuhenye indlela ehlukumeza ngayo ngelilanga kulahleka imfaduko ngesikhathi sakudala kwakunamagundwane imfaduko ingatholakali niyoshawa imfaduko ibila uyoshawa nawe uzugcina usuphika wena nto wena ncamo wena bani nishawe kodwa ngoba imfaduko ayikho hayi ukuthi nishawe kakhulu ngesikhathi lo siswena enihlukumeza kanjalo ubaba uthule emaThekwini yasebenza uma ukuphi ngaleso sikhathi uma useMozambique ngaleso sikhathi uyasebenza naye yabo mengakulandisa indaba kama umama ehamba uma ngizwa kuthiwa okokuqala wahamba nginezinyanga eziyisithupha wabuya ngino 7 years or 8 years mebuya kwaku 89 ehamba kanjani angithi ushadile la unengane ezu8 yes useyahamba uye eMozambique emva kwalokho uhambo lwakhe ke mebechaza kuqala kwakuhlusheko asikwazi ke thina wabehlupheka ekhaya babephila ngempilo yokudayisa ukuthi oma bayodayisa eGoli bazobuya nemali wayehamba kanjalo ethunga lezi zinto akuthiwa amaqongo obasket nasenithi obasket ethunga amaqonga bahambise lapho bayodayisa eGoli kusho ukuthi kwahamba eGoli waze wajabula wajwayela wathola umuntu wakhe kusana naye okay engaphi ubaba ungale thina ingane zakhe ezu8 mefika lapha eGoli ke shuthi wathola injabulo wathola umkhwenyana wathola ingane lapho ezobuya ngo89 wabuya enengane but akabuyanga nayo ukuza la eThekwini elama mina ngizazi ukuthi ngumagcino nje ikhona ingane kama eseMozambique lapho mefika uzongcwaba umfowethu washona ngesikhathi sezimpi mefika abomuntu ozongcwaba mase sehamba ngakusasa athena kusho ukuthi baxoxa shuthi baxoxa nobaba mangibuka ukuthi Mangcobo hamba olanda ingane njengoba uyizale usushadile kusayiyala ekhaya into enjalo shuthi into abayixoxa ekamereni ngoba yena wahambe umuntu obuyayo oyolanda lengane samphelezela ke nathi ke sambeka estopini ngoba uma uyabuya uyothenga into ezimnandi lapho ngangino 7 to 8 years njengoba eze wabuya ngo2009 sengiganile senginengane neminyaka emibili uthini mebuya bo ukubuya kwakhe ke babe enjoy abalwazi uthando lwakhe mina nje ezobuya ngatshelwa ngayizolo ukuthi kuzobuya uma ngatshelwa ngayizolo ukuthi kuzobuya uma hawu uma hayi wena kozomhlangabeza ncamo mina ngizomhlangabeza kanjani umuntu engamazi kwathi hayi uzombona ufana noSweleni uzombona nje uzombona ucabile uney'ngatshana ezimnyama la lezi zamabhince yabo hanjiswa wena kuhanjiswa mina ngiye eMaritzburg phela hawu ngibele fike eMaritzburg ngestation mangifika estation ngibheke kuthiwa isitimela kade sihambile wara ngijike ngifone ke manje hayibo uma mina ngimboni lo muntu enithi uma mina ngibona umuntu la futhi sengiyabuya thiwa hayibuya sesiphambene setholane noKhehla Funeka bagibela Khehla wazomshiya ekhaya hayi ke ngidilike nami estopini mangifika unanga uma wami
Hayi ke mina ngeke ngisho phela uthi ma wami ngoba phela ngimazi ngifike ngithi nje sanibona abuze yena ubani ke lo kuthiwa lo unqokotho lo uncamolo wamshiya emncane wathi na umntanami kwawukuphela kanjalo wakhipha impahla afike nazo azikho ke izinto wawungazi uthi zimnandi noma ubehambile naku kuyadliwa la kunjani cha wayekutshela ukuthi lokhu into esigaya eMozambique edliwa emnandi khona ekuphethe nje okuyimpushana kodwa ngathi kufakwe namakinati okwaseMozambique okugayiwe akhipha amabhayi ke athi minani ngiyanipha ngithi bafaka amabhayi bona Mozambique izona zinto afika nazo hayi ke selihambile izebo yes ajatshuliswe ajabuleke kanjalo ajatshulelwe-ke mina kwakungafiki nje ukuthi nje ngibe happy ngaloyo ndlela ukuthi hayi bowubuyile ma ngoba ngangingalwazi uthando lakhe kunalokho uthando engangaba nalo likasisi wami omdala owayesefana noma kuwena yebo manje ke awungitshele ngoba phela umuhle nasemzimbeni awukhuluphele kakhulu njengoba ukubona ekuthiwa umuntu udla amaphilisi ke sekukhuluphala noma useshintsha shape wenza ngani angenzi ngalutho uyabona la emaphilisini kufuna uyikhethele wena ngalesiya sikhathi kwakufuna uyikhethele manje sekuyinhlobo eziwu2 kodwa nazo zisafana naleya manje into eyayenzeka lapha ngesikhathi uzotesta wawutshelwa ukuthi yabona ke lawa uzohlanya mawungahlanyanga uzohanjelwa umqondo mawuzohlanya kuzoba nomzimbo olula kwakuya ngokuthi ulula kangakanani ukuthi mawuphuze lawa uzosangana uzoba nomzimbo omubi mawuphuze lawa ngeke ubathola abantwana uzobona ipoki uzoxhalwa yinyoka uzoxhalwa yinkomo yabo into enjalo mina konke ke lokho ke ngoba angikubekanga la lento engangitshela unesi ayenzekanga iyayenzeka kubantu abakuthatha abakubekela akufuneki mawuzwa umuntu ethi uzowa lapha bese nawe ufika uyawa ngoba into eyayibenza abantu ukuthi basangane babone inyoka nezinkomo ingoba babetsheliwe ukube babengatshelwa lutho abantu ukuthi wathatha amaphilisi uphuze kwakuzoba iclean nje akekho umuntu wayezophupha inyoka akekho umuntu owayezobona inkomo zimxhala mina ngenxa yokuthi vele la emqondweni wami mhlambe uhamba phambili owami umqondo kunokanesa ngazi kodwa nje mina akufikanga lokho ukuthi ngizosangana ngoba ngisangananga angizibonanga futhi inkomo angibanga futhi shapeless ngenxa yokuthi ngakhetha iphilisi mina lokuzala uyabathanda abantwana ngiyabathanda abantwana ngakhetha iphilisi leli lokuthi uzozala futhi uma uthole lamaphilisi uzozala sometimes uzala ingane ekuthiwa yini babethi yini lezi ingane bathi uzozala ingane ne-Down syndrome kuzokwenzeka uzala ingane ne-Down syndrome kuzokwenzeka uzala ingane njena ma uthatha lamaphilisi ma uthatha lawa uzoba nesikhumba esibhokomele uzoba nezinduna uzoba mnyama kakhulu ugqunqe ebusweni uzoqothuka mina anginandaba nazo zonke lezo zinto ngathi okay ngoba ingane kaNkuluNkulu phela ngithi ingane akuyona yethu kaNkuluNkulu uNkulunkulu mayefuna ungipha ingane ekhubazekile uzongipha ekhubazekile vele nakho nginazo ingane so5 mkhulu umndeni wakho okay manje ke udla kanjani udla noma yini noma uyakhetha mina ngidla yonke into akukho engingakudli ngidla nje yonke into edliwayo emhlabeni ngiyayidla kukho okungigulisayo awuguli futhi angiguli ngapha udlela nje amaphilisi akho qhubeka nempilo ayikho into ekuphazamisayo okay awumeke uthi uma usebuye uzohlala ubuye ningamuphi unyaka buye 2009 esezohlala nosiphela wafika wahlala nje mehlala kuma wahlala isikhashana waphindela usathi ma ukuze siqhube isiko ngoba wena ubaba ushone ungekho kufuneka sikuzilise bese siyageza njengesiko samzilisa ngempela ngendwangu eshweshwe waphindela kube seyogezwa mephindela kube seyogezwa ezuma wethu thina siyamthanda samenzela ngisho iphathi ngalo lolanga yokumamukela esebuya kubo kokugezwa senza iphihli sephathi samkhumula inzilo samgqokisa kahle samenzela iphathi imaki uthi nani ubani nani u8 sasu8 senisele nibawo sesele so4 amantombazana obana bawu4 bashonile kwashona ababili bashona ngingabazi vele laba abashona abanye angibazi vele abashone sengibazi bawu2
uGwantu noMadidi. Oh, laba Le abanye. 3 le kusho ukuthi indala kunami vele. Okay. Angiyazi ngoba mebeyisho bayisho ngamagama bona bayayazi. Okay, so sebuyileke uthi usebuye uNosiphela manje. Uma esho phela wayebuye uNosiphelo ngaloso sikhathi kanti kusho ukuthi kukwamhlula ke ngoba wabuya kwenzelwa lowo phathi kwadliwa kwamnandi kwahlalwa akuhlalwanga futhi isikhathi eside mase kuhleli waqoma uma wami. Waba ne-boyfriend. Waba ne-boyfriend into eyasidida ke Samusha yini? Oh, noma wayemusha yini ngalesa sikhathi? wayengemusha wayewumama nje othembekile okhulile. Kodwa sangaba nomuntu ahlekisana naye. Yes. Uma eqoma ke sasingenankinga thina nokuqoma kwakhe. Into eyasidina ekuqomeni kwakhe ukuthi wayethatha iboyfriend ayingenise ekamereni lika baba. Ngamtshela ke ngathi mina mano akwenziwa kanjalo izinto mawufuna ukuzenza kahle. I-boyfriend yakho wena phuma uthatha isikhwama uyovakasha ka-anti wakho, uyovakasha kasisi wakho, uyovakasha ekhaya. Akekho zokukhulumisa. Phela ngithi igama mawuphuma einganeni awusho ukuthi ngiya ka-boyfriend. Ayithi siyingane zakhe. Uya ka-anti, uya kadade wabo, uyapi. Kanti uya ka-boyfriend. Ngoba akuvumelekile athathe i-boyfriend yakhe ayifake ekamereni lababa. Elekhe kwenza ke ngenkani ekwenza ngenkani ngelinye ilanga nje ihlele i-boyfriend yakhe eminyango ekhaya ngayiphumela neketele namanzi abandayo. Ngafike ngalithela lathi ngathi ngelinye ilanga azobila lamanzi ngoba ngikwazi ukuthi ufunane emzini kababa. Ilekhe yagcina lapho uthe suke ebona ixoshiwe ku-boyfriend yakhe wayilandela wayohlala naye esihlobeni sayo i-boyfriend. Ayinawo nomuzi boyfriend. Inekubo nayo. Ayinawo umuzi othi yahlala lapho mehlala lapho wabanje ukugula thina futhi labo ngoba umzali wethu samlanda engasakwazi ukuhamba samlanda futhi aqasha imoto thina ile ka-boyfriend sathatha impahla ayisaqashi imoto i-boyfriend sathatha impahla manje sekufuna siqukule yena siqukule impahla zakhe saqasha imoto wabuyela ekhaya wahlala isikhashana nalapho manje sahleli naye unixoxela ngezinto ezazenzeke eMozambique la ebehlala khona. Uyanixoxela menhleli njengoba besegula engakaguli. Uthi bekwenzakalani eMozambique? eMozambique yena ubefuyile indoda yakhe netruck isikhathi njoba ezefika into emgqoshe eMozambique ezefika thina yena uthi yena wafa u7 days uma eseshonile umshono lo died 7 days abamngcwabi kwenzakalani uthi yena waphaphama sebemkhumulile amaringi benamashane mechaza uthi mina benginamashane nginamaringi ami ngaphaphama sebengikhumulile bebona bangixoxelile ukuthi ngishonile for 7 days bangigcaba bangivusa bathatha igazi lami bayolifaka esihlahleni mhlamba abanye bayalazi ke isihlahla somoha mhlambe bayasazi lo sohlahla lo bathatha lo gazi lakhe balifaka kulesi sihlahla ke mebelifaka kulesi sihlahla ke wavuka ke mevuka ke wase wabuwa bathini umfundisi wabo wathi umfundisi wabo akenza ibhizinisi khona ezokwazi ukubuyela ekhaya lesebuyela life uzobuyela la yes okay mefika ke la mase dayisa ukuthi yena mesho ukuthi uwadayisa ingulube wadayisa inkukhu ukuze athola imali yokusuka lapho eMozambique. Lapho eMozambique kugitshelwa isitimela samanzi isitimela kuwelwa ulwandle olubovu uma eza ngala hayibo ngizoke ngenze research okay wenza ugibela leso sitimela ke leso ke welele ngala ngakuthina wabuya neduku mebuya neduku asilazi ke thina uthelani uyasitshela ukuthi leli duku elakhe ukhuluma nalo mayixabene nawe sokhuluma naleli duku usho ukuthi lona lizokwenza lonto ekufuna kwenze utshela lona ukuthi enza ukuthi elasezimba eMozambique leli duku lenza yonke into elifuna yena ayenze yena ngoba ngelinye ilanga wathi esekhaya mina ngisengihlala la ngangakhe khona athi izingane zifone ebusuku ngo12 ayibona siza ugogo ekhuluma ethuneni lamkhulu ithuna laba baliseceleni nje kwendlu ayibe sikhuphuke ke nosisi wami siyobheka mase siyabheka ethuneni akekho uyanyamalala kusho ukuthi uyanyamalala sazi mhlawumbe yena uyanibona yes mesifika endlini yakhe akekho athi usisi wami uthi ngithathele ngidi ngifuna umbona ukuthi uzokhiya ngani mase ebuyi sihambe nayo lengidi masifika ngakusasa ekseni sithi hayibo masifikile ebusuku sokubheka lana athi yena
uba uthatha ingidi yami ayi siphike-ke nathi hayi asiyibonanga ingidi athi yena othathe le ngidi uzozibona ukuthi ufana nobani nangempela usisi wami wavuka ebuza la wabuza izandla wazi wahamba wayolashwa eMaritzburg enyangeni ebuza njalo ngenyanga le yathatha ngayo ukhi uzobuza izandla ayicebule kanje akhipha inyama inzipho lezi zakhe ayifani kanti ngelinye ilanga-ke sibona nathi uthi hayibo ngeke kusho ukuthi uma uthakatha ngempela yabo hayi uyathakatha noma uthwele shuthi mina ngokwami ukubuka uyathakatha noma uthwele noma bayamsebenzisa bathwala ngaye yes ngoba ngelinye ilanga siyahamba-ke siya kumuntu siyohlola nosisi sonke nje siyifamily samantombazane athi lo muntu hayi ngeke loya muntu akasaphili kade ashona uma ngase nje niphosa itshe phezu kwendlu uzothuka athule awu nangempela sihambe nosisi asinike lo muntu leli tshe athi usisi wami uhlala eMaritzburg ibo thatha wena ncamo ngoba uhlala ekhaya wena uzophosa leli tshe ngithi mina ngizovuka sikhathini ngithi mina ngizophuma noma ngo-12 noma ngo-1 ngifeke liphosi nangempela ngivuke ngiyophosa itshe ngivuke ekuseni phela ngiyobheka ukuthi ushonile yini umuntu njengomyalelo ngifika ngaxoxelwa yena uma ukuthi kade wenza imgilingwane hayi ukuthi kade ngenza imgilingwane uthi yena uyazi wencamo noma ngabe nje umuntu ufuna ukungenzani mina ngeke angenze lutho umuntu mina uyokwenza mina uyofika enqunu la ekhaya okukhombisa khona ukuthi shuthi zamtshela le zinto zakho ukuthi nanga umuntu enza ukuthi la eminyango usibanibani akumahlona angishaya unamandla kakhulu akumahlona angishaya ngeke ngisasho phela ukuthi hayibo ma yini ngeke ngisambuza nami sengishaya amahlona wathi ushwebile ngathi ngishwebile nje manje nike nazama ukumsiza mhlawumbe ukuthi ukuthi bathwele ngaye noma mhlawumbe bamthwebula noma khona into abayenza nazama ukuthi nimsize nimtakule kule nkinga sake sesizame kakhulu khona la kwafika khona izayoni ekhaya nazazi izayoni ziyahlola zizenza iwasho khona la kanti vele njoba kuzokufika lezayoni sofika lezayoni seyishila ukuthi anothengani nani sathenga ko spirit paraffin umhlabathi wasemfuleni umhlabathi wasemfuleni iyoshibhoshi zonke lezo zinto sathenga ke kwabekwa la hayi ke kwaxova ke lezi zinto zaxova ke lezi zinto ke sesimtshela ukuthi kuzinkonzo hayi ke inkonzo yafika ehleli kanje wayithulela wahlatshelelwa uyithulele uthe suka kwachelwa wathi asambeni sogezwe eminyango sesiyogezwe eminyango wathi akafuni hawu hayibo ma phela sigezwa sonke as family nawe khona makukhona la ugula khona uzolapha kwathi angiguli ndawo sambamba ke thina ngenkani wayogezwa eminyango kwathi kuqeda ukugezwa yena wadla phansi wayosho komakhelwane ukuthi siyamshisa wara ngoba izayoni zayiphethe namaphepha yabo lezi zihangula ngomlilo khipho sathane kanjalo shona komakhelwane simshise ngomlilo kanti uma usenzeni segcoba iqanda la esandleni angithi yazi mawugcoba iqanda ukuthi kuyatshwama no mefika uma komakhelwane bamgxosha hamba ngale kababa omncane akase bashone khona baba omncane hayi kufonela ubhuti oyiphoyisa angakwazi ukuza ngoba uhlala kude afone amaphoyisa afika amaphoyisa nangempela kahle hle uhamba namaphoyisa nje uzosibopha mefika amaphoyisa ayisiwachazela ukuthi bekunje kanje athi amaphoyisa uma musayokudlala ngengane athi amaphoyisa nanguma wena nimshise waze wayikakela hayibo mase sehambile amaphoyisa ayashiya phela amaphoyisa athi makhuluma kahle nezingane zakhe izingane zakho zisiza wena futhi zilapha umuzi zakho umuzi wakho athi nakho umuzi ezwakhaya amaphoyisa mase hambile uma wethu avana sitshela athi yazi ukuthi mina osuzile emaphoyiseni bengifuna nithathe bengifuna abone ukuthi ngikakile kanti bengingakakile mina osuzile la bengigcoba iqanda bengifuna ukuthi niboshwe bengifuna nibhadle ejele kwathi ngelinye ilanga ke ngalo lo sosikhathi wathatha impahla zakho hamba yohlala kamakhelwane mhlawumbe wahlala u3 months wathutha waya kadade wabo entshanga kadade wabo entshanga ngicathi mhlawumbe wahlala isonto elilodwa sesibizwa epolice station masifike epolice station kwathiwa thina sigcosha uma bayakhuluma ke labo dadewethu banomsindo kuyakhuluma nginomsindo elamlathi nje ngicela ukukhuluma kwathi yathi manje ngikhuluma ngabuza ngasethi mina
into engicela ungibuzele yona ngima ukuthi uma ugxoshwe nini ekhaya ugxoshwe ubani. Wathi nina nonke ngathi mina cha mama mina ngihlala kwami yilo munye engimlamayo uhlala kwakhe laba bobabili bahlala emsebenzini yabo ubani okugxoshile futhi ukugxoshe nini. Alekhe ekhulume ngingize ngathi mina ngisacela ukuchaza ngachaza ukuthi cha uma uhambile la kade senza inkonzo kanje ubehlala kaSibanibani uhlale izinyanga ezintathu njengoba sile police station ubesehlala kadade wabo futhi usanesonto elilodwa ehleli kadade wabo akwazi ukuthi singazoboshwa namhlanje umuntu kade axoshwa. Yathi ngachaza ke nasenkantolo ukuthi mina uma ngimzondi ngiyamthanda ngoba wangizala kangikhiphanda ezinye izingane zakhishwa mina ngiyaphila ngiyamthanda ezuma wami okunye nokunye angihlangani nako. Yena uma akakhuluma iqiniso ukuthi unenkinga yakhe. Mina uma wangamchazela nje manje uthi wangishiya kanje. Yathi manje mama wena lungisa indlela zakho. Wena kufuna uvume ukwelashwa izingane zakho asisho ukuthi uyathakatha kuphela wena uyathakathiswa noma khona into owenziwayo. Nami ngiyasazi lesihlahla bantwana enishoyo saseMozambique siyingozi kabi. Uma wathi bhala lapho ukuthi mina anginangani ezami izingane zashona zonke futhi lezi zingeze emngcwabeni wami. Yathi manje sengibhalile sase samtshela ke nathi ukuthi mama ufuza ubatshela abakini ukuthi bangangcwabi singekho ngoba nathi siyokuthotha bakugumbe.